Zimbali zesizwe. Siyaziqhenya ngani siyisizwe futhi siyanithanda. Ngiyabonga kakhulu lokhu enikwenzayo ukube niyazi ukuthi kukhona abazolala ngama-drip ey'bhedlela namhlanje. Kuyole ngama-drip. Ngithokoze kakhulu ebuthweni elifikayo. Angifuni ukusho ngithi ngiyayisebenzela mina, cha. Ebengifisa ukuphakamisa ukuthi mina angifuni ukusho ukuthi ngiyayisebenza, ngisebenzela nina mina. Okunye okokugcina nje angifisi ukuthi ngithi anginincengile nina, mina nginincengile nina. Ngizoncenga nje kancane kancane size sifike la siyakhona. Sizobambana sibe munye. Njengoba ngicela ukuthi ke ngiphawule okugcina. Nangu kaNkulu kaZulu uhlezi lapha eduze kwami. Akaze nisizwe sinomntwana sithi hey thina sabe umuntu thina. Hey thina kuukuthi thina kunemali ehamba entashingeni lapha thina. Uyabona izinto ezikanjalo futhi nabantu engikanye nabo abakholelwa kumina esibambisene nabo akaze bebathuke laba bantu, kodwa sithuka zonke izinsuku thina. Ngalokho Zulu omnyama, zimbali zisizwe, kuhle ukuba niyabona asibafiseli lutho olubi. Namanje ngisasho ukuthi ekhaya kusekhaya, babuye ekhaya. Bayoze bethi bhuti bengathandi. Sihlezi siyikhuluma nina besilo lento yokuthi ayikho into enzima njengokumukela. Abamukeleke. Asibazondi, asibacabangeli lutho olubi, yize bona besicabangela okubi ngaso sonke isikhathi. Sibalindile, ihlalo zabo zikhona la ekhaya, ayizukuthathwa umuntu. Bayishiya, bahamba bayishiya zi-empty, kudinga ukuba babuye bezoyigcwalisa. Ngalokho nina besilo ngithi uxolo alube khona, ukukhuthaza endlunkulu kakhulu, alube khona uxolo nokubuyisana nokubambana nje, ngoba siyadingana sonke siyisizwe. Wonke umuntu uneqhaza lakhe la, njengoba sila nonke nibalulekile. Ngithi ngiyathokoza kakhulu Zulu omnyama, inkosi nibusise. Eseyibangela abantu ebukuhlanya izulu eladla kabi kwela kubo kwamalandela ngoba ladla untombi zosuthu ezalwa uMadlamini lapho kwakhetha omthandayo, ladla untando yenkosi ezalwa uMadlamini lapho kwakhetha omthandayo. Indaba eyenziwe nguJaji Madondo lapho enkantolo enkulu eMgungundlovu, nanamhla lokhu abantu bakithi bengavuma ndaba bethi laduma lapha izulu lenkosi ladla simakade ladla mbonisi. Nani majaji hambani ngazo zonke izindlela niyobikela uMadlamini lapho kwakhetha omthandayo, nithi mina kayilingane esandleni isinyokotho ngesamatshekana ngoma ngesani indaba isona senqabela abantu ukukhonzela inkosi namhla kandaba izwe selwinile nakwabamhlophe abelungu umhlakazanhlansi sukuma ubashise wathi oncono lomentshisi. Yile yenziwa uzikala lendlunkulu umntakandaba waba sebabhala incwadi wayiphikisa wagugumba wayinkalakala ingulube wayihlohla ihleze negongobala yayingasothiwa ngesifuba. Inkosi kwelakithi kaZulu abazini ukuthi umisa uZulu engathatha esakhe isihlangu akhwele phezulu entabeni afuthe umlozi athi hlangana Zulu athi ayihloma ihlasele kunakandaba kuyofa ntombi kuyofa nsizwa hlanga lomhlabathi.